Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kuMakhosi Onke TV. Ngiyacela manje ngifuna ukuthola amavidiyo ngesikhathi nosakhiqiza usasiqabe ku-channel ulakhe. Sicela usherele nabanye. Ngiyabonga umkhulu lo. Kanzethongo, ngiyabonga ukuthi nibukele lamavidiyo. Ngibonge nje nonke ngendlela enizinikela ngayo. Ya, Nkanzethongo, bengicela ukudlulisa nje omunye umlayezo esimeni samaphupho. Abantu abadala bahlezi besigade njalo, bahlezi benathi, basikhombisa izinto futhi usuke kunenhlanhla ngoba into bayiveza now and then makuthi leyo nto iyabakhubaza. Namhlanje i-topic yami engizokhuluma nayo namhlanje, ukuphupha ama-soccer boots, kuthiwa amakhokho noma ama-Crocs ngendlela ekushiwo ngabadlali. Ya, kodwa ngizokhuluma ama-soccer boots. Uziphupha uwagqoka noma ufuna ukuwagqoka noma ufuna ukuyodlala. Ngizostika kakhulu lo muntu ofika aphupha ama-soccer boots engathi ufuna awagqoke aye egrawundini, nabanye sebengenile egrawundini bamlindile. Yena wayethi ubheka ama-Crocs noma ama-soccer boots, ama-soccer boots adabukile, akwazi ukungena ngawo edabukile. A-end up umuntu engathi une-delay ukuthi angene lapha egrawundini, bamlindile abanye. Okay, ngizokhuluma nalowo muntu namhlanje specifically ngoba le nto le ibuya kaningi ey'nganeni zethongo. Baningi bayafona, kodwa ngithinte specifically ngoba ngiyazi ilimazaphi. Okay, abantu abadala lapha, le nto le bayiveza several times, several times. Each and every dream you have bayifaka le nto. Okay, akupheli iviki okambe 2 weeks ingabuyanga into efana nale. Abantu abadala sebekukhombisa ukuthi kunenkinga la. Manje lo muntu abafika kuyena bafika kumuntu osemhlabeni. Ubani umuntu osemhlabeni? Wena, ngoba uphila enyameni. Mabeveza abantu abadala izinto beziveza landelana noma bey'veza njalo, beveza into eyi-one, it's not because they are crazy, it's not because they don't know what to say or what to do with your life. It's not that. Abantu abadala sebekhuluma, once bathinta into beyiphinde kaningi. You have to be aware now and take a decision about that particular thing. Please ngenza amathongo. Mase befika njalo sekumele unyakazeke njengengane esemhlabeni. Ngiyazi ukuba nzima, angithinte khona. Uyaphupha la, mawuphupha makuthiwa ngena egrawundini uzodlala, ama-Crocs akho noma ama-soccer boots akho adabukile noma madala awusakwazi ukuthi udlale ngawo. Nawu kwenze njani? Ukhumbule, ngizoyinabisa kancane. Ama-soccer boots into yayingekho kudala ey'khathi zasemandulo, yayingekho, into yayingekho leyo. Ama-soccer boots into yayikhona manje, ifike manje leyo nto. Lama-soccer boots bakhombisa impilo yakho esikhathini samanje ukuthi njengamanje ubambeke kuphi, uyangizwa? Lo muntu ophupha loko noma ubambeke kanjalo ngale simo sama-soccer boots ukuthi akakwazi ukuwathola noma adabukile noma akakwazi ukuwagqoka angene egrawundini, lowo muntu loyo usuke esenkingeni ngoba suke sekuthathwe iy'nyathelo ngempilo yakhe. Okay, hhayi just iy'nyathelo nje, iy'nyathelo eziyinqala. Uma ngithi iy'nyathelo, bathathe impilo yakhe lowo muntu loyo. Njengoba la nisuke befona njalo la bebuza le simo lesi, ngithi ngisichazeke namhlanje la cause kufanele sithinte umhlaba wonke. I've got so many people who are trying to call me up regarding this thing. Niyangizwa Nkanzethongo? Ya, la ngiyaxolisa ukusho nje usuke uvaliwe. Okay, umuntu osuke ekuvalile umuntu osuke usondelene naye. Okay, umuntu osuke engahambelani nawe noma umuntu obuhlala naye noma umuntu obuhamba naye kulo hambo noma umuntu wasemndenini. Isikhathi esiningi kuba umuntu wasemndenini. Kwabakhona abantu abajika evele njengomndeni kuwena, evele njengomngani, evele njengosisi, evele njengobhuti. Kwalo msuke ekuthathela iy'nyathelo eqeda ngempilo yakho. Yingakho njalo-ke, niyangizwa Nkanzethongo? So ufuna ukuthola isikhiye sokuthi uvule lapho, kodwa isikhiye asithola wena, sizothola umelaphi lo ozobe ekubhekela abe ney'khiye la ezobe evula khona ngoba phela usuke uvaliwe lapho ngoba nomuntu vele osuke esebenza ngamandla. Manje ubusebenza ngamandla, khumbula uma bekuvezela lapha esibonakalisweni
ukuthi wena funa ungena egrawundini. Egrawundini is your life, ila uyolwa khona, uyolwa izimpi zakho, okay? Uyolwa izimpi zakho, uyothola ama-blessings wakho, okay? Ngoba ukhumbula, uma uyodlala ibhola, iyodwa into osuke uyilindele kahle hle, ngoba wena uyodlala, usuke ulindele iwini, not i-lose. Awuthi-ke uthi ngiyodlala isodliwa siqede, no. Usuke ulindele iwini ngaso sonke isikhathi. Yes, there are two things which are going to happen, two things. It's either you lose or you win, okay? It's a win-losing principle. Angazi ukuthi wenze njani, kodwa wena inhloso yakho usuke uyowina, ngoba usuke uyojuluka lapha, usuke uyolwa, ukhipha wonke amandla onawo, wonke amandla onawo, ama-skills, amandla, yonke lento uyikhipha lapho, ugqozu, ubuchule, yonke into uyikhipha lapha egrawundini. Egrawundini impilo yakho, ukuthi unume kanjani esimo sakamoya, imaphi amandla onawo, imaphi amandla ophiwe wona, imaphi ama-blessings akho, iziphi iy'nhlanhla, yiziphi into zakho ezinamandla, obani abantu abadala bakungamele baphethe isimo samandla. Kusuke kuvalwe yonke leyo nto leyo. Le grawundi le, ngilosu ukutshela, mina ngiyazi abanye benabazi, le grawundi abantu bewomapha, bekhombisa la, abantu abadala labo, okhokho bakho nomkhulu bakho, okhokho nokhulukhulwane, bonke laba lapha egrawundini, bathi come my child, we are waiting for you. Come our daughter, come our son, we are waiting for you. Come and help us. We need you. We cannot walk this journey without you, our son or our daughter. Basuke bekulindile abantu abadala. Manje awukwazi ukufinyelela bona ngoba boshiwe bavaliwe. Yes, bayazama. Because ungababulala ngeke babulale bonke. Bayazama nje ubawona bewumapha bejima lapha. They are preparing themselves ukuthi bakwazi ukunqoba lapha. But they are waiting for you. They cannot do it ngaphandle kwakho. Ingakho besidinga abantu abathi bayasidinga. Wena usangena egrawundini ngoba ama-cocks akho awekho, noma alimele, noma alahlekile awatholi. Usuke uboshiwe, uvaliwe. And lo muntu ovale lapho uyisikhanga esikhulu ngoba unobuchule nokuganga phakathi. Khona belapho abagangayo. Angisho ukuthi ngingcole kakhulu. Kungabaganga belapho, ingane ivalile. Ibophile wayivala. Usuke uboshiwe lapha, akugeji. Angigeji, khuluma abalozi, phela abalozi abangitshela lezi akugeji. Uvaliwe. Kwangenhlanhla zikhona iy'khiye zokuvula. Ngiyazi leyo ngithi leyo. Bangikhombise ngivula kanjani. Sizoyivula. Uthinta ikhehla-ke. Mkhulu, naku la, kubambeka kanje, umkhulu akubhekela, bese siyavula, okay? Iy'khiye khona asisodwa futhi kuningi. Ya, bengizothinta leyo kilasi namhlanje, cha, nazi iy'ngane ziyakhala ziboshiwe. Abaningi benu niboshwe abantu enizwana nabo. Uthole ukuthi uboshwe ubhuti wakho, uboshwe usisi wakho, uboshwe umuntu omthandayo, uboshwe umngani wakho obumthembile, ubumtshela yonke into. Ngoba ukhumbula, umndeni uma ukulahla noma umndeni uma ngakubhekile, kuyaqhamuka umuntu oseceleni nje ozokuthanda ongasiyo isihlobo sakho, onje vela njengomngani. Lowo mngani lowo uvela njengesithi ekugcineni ngoba uyena ojike ashintshe noma aguquke. Uma ekubona ukuthi amandla akho aphezulu kunawakhe, uyaguquka-ke ekuhambele ngale. Ukhumbule, wazi yonke into ngawe, even nomndeni wakho into ongayazi, uyazi ngawe. Umtshela yonke into ngoba kuyenzeka umndeni wakho uthole ukuthi ukhipha inyumazane. Therefore, usuzotshela umngani wakho yonke into, kanti akuyena umngani wakho, is your biggest enemy. Kubuhlungu. That is why kufuneka impilo yakho uyithathe uyibeke lapha kubantu abadala. Kubona, don't believe kumuntu ola emhlabeni osenyameni, never do it. Yes, siyakwenza lokho cause uNkulunkulu ukaletha abantu kuthina, nabantu abadala baletha abantu kuthina, kanti abantu abasijikele ekuhambeni kwesikhathi. Uyangizwa? Ngizokubeka leyo nto, umuntu ophila emhlabeni osuke enzele yona. Ngiyakubona okungaliko la mathongo, kusuke yenziwe umuntu ophila la emhlabeni. Ophila la emhlabeni. Uyena osuke enze lokho. Siyakwazi ukukuguqula lokho. Kodwa ulalele, uma ngikwenza lokhu, I will never ngikwenze ngamandla ami. I will never ngikwenze ngobuhlakani bami. Okay? Konke ngikwenza ngesimo sabantu abadala. Ngesimo sikaNkulunkulu, sikaJesu, yena ongisizayo ngalamandla. Ngizothinta elinye iklasi namhlanje, okanye kusasa, elimana namandla omuntu noma amandla amelaphi. Ngiyabonga ngane zethongo. Ngicela ngifone inamba engaphansi, nisubscribe, Nkosi yami, Mkhulu angakujabulela lokho. Ngiyabonga kakhulu ngane zethongo. Makwande, makhosi.